Uyakaka. Ngiyazichamela, mangayichamelanga kanye ngiyakaka. Ukaka kanjani? Mhlawumbe the time usuqeda esikhundleni sokuthi uchithe. Kuba khona i-weird feeling nje while ngisenza nje. During yona nje le mpahla le. Yabona ngizokutshela kona ayilindelani noma nje obuchaza nje ngisho akuthiwa kwenzekalani manje ukuthi uyayichamela nani bayazi nalabantu osuchama kubona ukuthi kwayona le under leyo usuyikhumula ukuthi ithengwa yimi leyo under leyo bayakwazi lokho inga yami mina manje nje zoyenza ibe ngawe mina into engifuna ukuyazi bhuti ukuthi isiphi izizathu esenza ukuthi ezephume ethi uhambe uyolala ngaphandle because ayikho into engamnelisi ngayo endlini ayikho into engamnelisi ngayo mawukuthi kumele kukhulume ngizokhuluma mina mawukuthi kumele kukhulume angithi ngilethatha ngizokhuluma la naye uzokhuluma Mbukelo ohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kwi-episode yanamhlanje ohlelo lakho lithandayo nelihamba phambili silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show as per usual igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show yazi amakhanda mesiqala ishow siwabhekisa phansi sisho sonke ngazulinye uNkulunkulu kaMatifana sihawukele uma senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe when it comes to umjolweni ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare this particular channel to abangani bakhe ihlobo zakho nawo wonke nje umuntu omazi you can join as a member of this particular channel uyakwazi ukuthi ujoine uphinde futhi ke ube i-member yale channel ungaphinda futhi upress nanku thanks la eceleni yakulekelela ukuthi ukwazi ukudonate abakhe ngaloko kuncane ongakwazi ukudonate ngako ukuze sikwazi ukuthola ama resources afanele sikhule siphakame sihambe sephezulu asambe ke sobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani silungisaphi and ikuphi lapho sithinta khona ungayindawo siyabangena njengamanje Gama olindelana kaXaba ngizocela ukulungisela inkinga yami nomuntu wami Sikubingelele siphinde sikwamukele mbukelo ohlelo silungisa umjolo right here on favorite channel umjolo show yazi ke manje sahlala kanje phansi suke sizokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo mhlawumbe uyaqala ukubukela njengamanje ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi umjolo show but before siqala ishow yethu namhlanje let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo that is UMJOLO yona ke promo code ongakwazi ukuthi uyisebenzise leyo when you are betting with EasyBet eceleni kwami khona sisesinaye njengamanje sizokhuluma naye just to find out ukuthi ungubani wakabani kungane ezithola ela kuhlelo namhlanje dadewethu yebo bhuti kunjani mama ngiyaphila mina ngingudlala Matifana usisesinaye namhlanje ubani Dwala sewaxulu Dwala sequlu xapashe siyabonga kakhulu sibe nawe namhlanje mntakama sizokhuluma nje nawe ngeindaba ezithinta wena nomjolo njengoba igama leshow yethu lizisho silungisa umjolo okusho ukuthi nawe njengoba ula uzolungisa into eyumjolo but before ngathanda ukuthi ngikubuze ukuthi because umuntu okulethe la uthe ulindelani uyamazi ulindelani uma umazi kanjani ulindelani ngiyamazi siyathandana niyathandana okay mhlambe umuntu kanjani ulindelani mongangitshela nje ngepersonality yakhe ungichazele yena kancane into engamchaza ngayo ulindelani umfana nje alright ophansi yabona umoya ophansi ya onekhenje nomuntu okay so kulesikhathi nindawo enyenithandana mengabe niba nezinkinga mhlambe nixazulula kanjani niyahlala phansi nikhulume ngazo noma mhlambe njengoba enzile makuthi khona inkinga phakathi kwenu ufaka umuntu wesithathu ethi afika azonilungisela zona no asikwenzi lokho siyakhuluma nje sihlale phansi sibonisane ngoba phela into eyoniwe ngomlomo ilungiswa ngomlomo siyahlala nje sibonisane kudlule makudlule sibe nempilo okay namhlanje ukubizele la kwishow ukuthi uzokhuluma naye unayi idea ukuthi ukubizele noma uyitshelile ukuthi hayi ngizobona sengikhona ukuthi ufuna ukuthini kumina lo bani hayi cha nginayo idea ngizobona nje sekwenza ukuthi ungibizeleni ngoba angiboni into engazenza ukuthi yabo engibizele la okay but when you ready ukuthi ukhulume naye hayi ngiready yazwa ke mbukeli uDwalas uready what a name uready dadewethu ukuthi ke akhulume nesoka lakho ulindelani njengoba nami ngiready ukuthi ke ngiyingenelele indaba yabo ngizwe ukuthi ihamba kanjani ungayindawo hlala la ukhona ngoba njengamanje kumele sibheke le ndaba siyilungise senze isiqiniseko ukuthi mabe besuka la basuka indaba yabo ilungile mina nethemba lami siyahamba njengamanje sokulandela ulindelani simbeke la mase ke siyabona ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani
Mtaka baba, Ngaphila bhuti. uyaphila kodwa mfethu? Ngiyaphila mfethu. Ngiyabona ukuthi uyaphuthuma, ujahile impela intombi yakho mfethu. Inkulu lento ofuna ukuyitshela Lo yona. daba kumele ngilibekile baba. Kumele ulibekile mfethu. Ngiyadinga ukuthi ilungise ngempela lento. Because ayingiphathi kahle. Okay, mfethu ngizokunikeza ithuba lokuthi ukhulume naye. But before ukhulume naye mfethu ngifuna ukukubuza nje imibuzo embalwa because naye sengimbuzile imibuzo embalwa. So nawe mfethu ngifuna ukuthi nje ngithi qaphu nawe ne. So usisi la uyakuveza ukuthi niyathandana kunjalo right? Akunjalo. Uyakuveza futhi ukuthi umuntu right nje unomoya ophasi yonke into ihamba kahle. Sibonga ukubekile nalokho. Mfethu uyakuveza futhi nanokuthi nje mengabe nineyinkinga anibona abantu abafaka abanye abantu ezinkingeni zenu nako ukuhlala phansi nilungise izinkinga zenu. Yeah, kuyaba njalo. Kuyaba njalo. But this time you chose ukuthi umlethe la uzokhuluma naye la. Mhlambe yini ekwenze kwaba nzima ukuthi uhlale naye endlini ukhulume naye. So ke wazama ukukhuluma naye endlini. Ukuthi yabo lo daba lo lubalekile kusika sebhekeni nami. Endlini siya sibe nokukhuluma. Inkulumo eziningi zibuye zibe ne-conflict phakathi yabo. And iyona into egcine yenze ukuthi kube ne-clash and ngidinga usizo mina office. Nginibone naye ezintweni iyahamba ngomuntu ukuthi hayi nesiza ama-relationship abantu kulungi. Nami ngiyalidinga usizo. Uma uthi lento idinga wena ngqo, kusho ukuthi into ethinta wena ayihlanganisele i-relationship yini nobabili. Ngasho ngithi inako ukuhlanganisa i-relationship ezoba u-two cause umuntu onesandla uyena umuntu okuyona le relationship. Okay, mhlambe angingabe ngisaloke ngikhuluma kakhulu nami mfethu. Angikunikeze ithuba ukhulume naye usisi uyena. Sithando samntalasi. Right. Mshodi njengamanje phakathi uyazibuza futhi nombuthi wenzakalani gcwele amakhamera nje kanje. Xolise kuleyo ndawo leyo. And ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi kwenzakalani nje ukuthi yini engizele yona la. Kodwa sithando sami lento iyangidla ngifuna ilungisiwe futhi khona namhlanje ngingakho ngibabizela abantu. Ngike ngahamba inyanga la eMkhulase wangitshela ingane. Man. Angizwalindela. Ngizwanga? Angizwanga ngiphindele. Ngithe ngihambile inyanga eMkhulase. eMkhulase yena ngitshelile ukuthi eMkhulase khona kwenzeka. Awuyibambe lapho ke lindelani. Ungibizela ukuthi la uzongitshela ukuthi uhamba enyangeni. Uzwenze njani? Lokho mani lokho ngibizela kona la akukho kwenye. Ngiyaphoqa nje ngifuna silungise indlela yami njengamanje la. Yami nawe. Awuqhubele yakho lindelani ngilalela. Umkhulase ungitshenile ukuthi le ndlela ade ngizama ukuyihamba ngizama ukulungisa into zami eceleni akulungi ngiyazona because khona umuntu ofakile umuthi egcekeni la kwami la ngihlala khona. Lo muntu futhi ngihlala naye endlini. Mana ke lindelani man wamkhola lo muntu lo. Ngizonze njani phela ubaba lo engamnikeza wena empilweni. Lindelani besike phi isidingo sokuthi uhambe uye kule nyanga yakho ohambile uwedwa. Uyazi ukuthi mangabe siyakuloya umuntu loya lindelani sihlezi sihamba sibothu. Mangabe silungisa inkinga zethu sihamba soba yithu. Wena usukwazi ukumjikeleza kale uhambe manje wedwa. Yiphi le nkinga engake ukuthi engaxoxeki ukuthi usungathi uhambe enyangeni. Yabo baba iyonto ebuye futhi yenze conflict cause uyena ehlele namagama uhlele ufuna ukukhuluma ngizwe. Ngizwe. Ngicela ungilalele yazi. Ngizamile mama ngithi ngizama ukwenza icathi ngaphandle akulungi. Ngoba awumeke ubuwenza lindelani. Mama ngicela usebecela ngifuna usilungise into yami. Njengamanje. Because njengamanje sizohlala la mina nawe sithi yonke into yami iyalunga kanti ayilungi. Angathi angizwa le ndaba. Wena mina nawe le dliso leli ekuthiwa ulifakile kumina. Sizogcina selingaphumile lizohlala mina forever. Mana ke lindelani. Ungilethela wena. Yazi ngitshela mhlambe khona into esile ongibizele yona la. Nebalekile ungibizela ukuthi uzongihlambalaza phansi kwabantu ungitshela kade enyangeni utshela ukuthi mina ngikwenzeni ngakwenzani yona into ongilethela yona la lindelani uzothatha iside uthi ngiyahlanyela wabantu untoni ubuka abantu abala just pretend ngathi uyabona ke okungicasula kakhulu ukuthi uhambe uyolala ngaphandle lapha namantombazana uzothola ukuthi uyayinyela uyayifinyela uyayichamela yabona ke ngizokutshela kona manje usekushilo lokho noma into oyaziyo kadesho manje kadesho uthi uyimoshela ngithi kadesho kadesho manje cha ngizwa phela uba nama details amaningi ukuthi uyayinyela uyayifinyela angisenendaba nakho konke osukungicasula angisenendaba nakadesho ukuthi uyayimoshela angisenendaba nakho konke lokho njengamanje ekungicasula kakhulu ukuthi usekwazi ukuthi uhambe uyolala ngapha ngathi ubaba mkholayo lo muntu uyakholela into ezisinto lalela welindelani lalela yena ubaba lo ngithi ngiyohlola ngizamile bafo ukwenza icansi eceleni maybe mhlambe 2 times nansi into engicasula ake sime kancane le nyanga yakho okwamanje ukhuluma mina nangu ukhuluma nami ulethe mina la ungilethe ukuthi uzokhuluma nami akhulumi naye ngithi uzongilalela kodwa ikona ukungilethela la ukuthi uzokhuluma nami ngithi njengamanje ngizokutshela kona ukuthi ke number 1 ungitshela ukuthi kade uhamba uyolala ngaphandle ngithi njengamanje into ezwile nje lalela ngaqathi ngicela ungilalele mana angithi ungibizile la ngibizela ukuthi ngizokhuluma nawe uzokhuluma ngizokutshela ke mina ke number 1 ungibizela ukuthi la kade uyolala ngaphandle wayimoshela ngithi Dollars
ngicela uyeke le nto ingqondo yakho lo ukuthi somdala nginami uthathe uzayisebenzisa. Imandi ubona manje lokho sengimdala Lindelani. Usenze njani kuze manje Ngakunika imoto yami ngakwenzela yonke into Lindelani ugqoka ngami uthoyiletha ngami wenza yonke into ngami njengamanje usuzokubona namhlanje lokho sengimdala ngayo. Okay. Usuzokubona namhlanje lokho. Okay dadewethu ngicela ukubuza uLindelani. Take me through mfethu. Bafo. Uthandana nosisi ngani? Siyathandana sinosisi kodwa Yeah, kwenzeke iphutha mfethu uqonye eceleni. Bafo ngathini Ngifuna sihambisane. Kwenzeke iphutha uqonye eceleni, right? Moqonye eceleni. Obvious uzolala nalowo muntu angani? Molala lowo muntu uthi wena kushuthi the time ulala naye. Mangilala nomuntu bafo. Uyakaka. Ngiyazichamela. Mangayichamelanga kanye ngiyakaka. Ukaka kanjani? Mhlawumbe the time usuqeda esikhundleni sokuthi uchithe. Kuba khona weird feeling nje while ngisenze nje. During yona nje lempahla le. Yabona ngizokutshela kona Lindelani noma nje obuchaza nje ngisho akuthiwa kwenzekalani manje ukuthi uyayichamela nani. Bayazi nalabantu osuchama kubona ukuthi kwayona le anda loyo usukhumula ukuthi ithengwa yimi leyo anda loyo. Bayakwazi lokho. Ngiyami mina manje nje zoyenza ibe ngawe. Mina into engifuna ukuyazi bhuti ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi ezephume ethi uhambe uyolala ngaphandle because ayikho into engamnelisi ngayo endlini. Ayikho into engamnelisi ngayo. Mawukuthi kumele kukhulume ngizokhuluma mina mawukuthi kumele kukhulume. Angithi ngilethatha ngizokhuluma la naye uzokhuluma. Ngizokhuluma bhuti yazi ke ngizokuchazela ke lo isithando sami yazi siyathandana naye. Ngiyavuma mncane kunami ngikhulile man awuma ncane ngikhulile kunaye yazi ngimenzela yonke into ayifunayo wenzelwa yimi kodwa manje ngiyaxakeka mase ehamba eyolala ngaphandle uzayike into engayenzi kuyena during sex makuthi ugitshelwa yimi lo muntu lo wena ugitshelwa yimi lalela ngisachazela lokunakana nomsebenzi wakho ngithola isex makuthande wena yonke into engiyithola angikwenelisi endlini njalo angikwenelisi na uyangenelisa mama ngifuna ufunani Lindelani noyifunani umdala ngiyakwazi lokho and njalo endlini ingqabano ngeke isex mayikhona akusho ukuthi ngizowanela ngakho konke indlela ongiphatha ngayo ngibuye ngayithandi mina mama iyiphi indlela njenganje futhi sizokhuluma ngokunye kodwa sisele okunye la ngidlisiwe mina njengamanje Lindelani yabo nje manje ngaphandle emhlabeni ngiyihlazo mina le nkinga yakho ngitshela yona ngiyiqala la ngiqala le nkinga yakho ubungahlali ngami namphansi ubone ukuthi sokhuluma le ukuthi yonke lento izolidela kuyona yonke lento njengoba ngizobukwanisa nabo bonke abantu lapha Lindelani ngizobuka abantu nje ngale oyishow mina uzongilalela uyanginuka nenyanga yakho wena uyanginuka nenyanga yakho uzothini mangitshela le nyanga yakho iyangishela iyangifuna uzothini mangitshela ngithuka walethwe wena empilweni yami uzothini mangitshela lokho ngithuka walethwe wena empilweni yami angithi hayi Lindelani yazi lo into khonto ephathekayo ongilethela wona la njengamanje sizongikhombela insambatheka yabona nje indaba zomagogo omagogo nje benza nje mfethu imali usamfuna lo muntu angani usafuna ukuqhubeka naye empilweni ngiyamfuna noma kodwa usu-right manje wena inkani yakhe dadewethu into ayizele la ubafo ukuthi unenkinga wenze lamaphutha times 2 uze wabala ukuthi kabili but manje inkinga mengabe seqeda noma during umdavazo uvele nje achame angachami lokhu kwesex achame nje straight emva kwaloko maseke kunuka indlu yonke because angikaze ngibone into enje before mina into enje nama ngikaze ngizibone ngumuntu onje ngempela mina into engixakayo ngoLindelani ukuthi uyenziswa yini lento because ayikho uyanela lo muntu unela ngayo yonke into ukuthi yini into esidala ukuthi ezothathela enze lento lena just mama because unayo financial nje right uyakwazi ukungenzela izinto shithi ngiyanela mina ukungibuze nje nento ngaphakathi ngempela uhlala nami ngempela sikhona kade kusho wena Lindelani nkosami uhlezi ngiyanela mama during isex ngiyanela ifensini ongayitholi umama umvumele nawe uthe uyaqhokisa wathi ukwenzela zonke izinto wathi wakunika ngisho imoto why manje bafu nawe uma umfana umuntu osilisa serious uyakwazi ngempela ukuthi uyithole ngempela umuntu wesifazane wesiphathi umama la ifikela yona empilweni yami la nginike impela lento eziningi ngiyayithanda ngiqhamuka mama inkinga libuye libe nempatho umama ngibone ngathi uyena onamandla kunami endlini yayibona kodwa yakunika izinto zakhe angani ngiyangiphinda manje phela kodwa nami ngeke ngidlalele phansi ngenxa ukuthi uyakwazi ukungenzela izinto kodwa unginyanyisa kakhulu yabo nje Lindelani lento nje ongizele yona la uzongibuza nabantu yabo endlini Lindelani mase manje sikhuluma ngani yabo futhi ngizokutshela ngoLindelani mina ngizokutshela ngaye ngoba ngiyabo ukuthi uzongihlanisa nabantu kuzomela ngiwakhuluma amahlazi akhe lo during sex embedeni uchama qala ngachami mina ujulu waqala ngajulu ujuliswa yini ngajulu ingakho ngikilethele yabo ubani okumele ebe nepower la ujulu kanjani
Ingabe yonke le nto. So ingane ijulukiswa umuntu omdala. Is that what you mean? Yabo uyenza ibe ngayo yonke le nto. Hayi ngeke Mina ufuna angizwa nje ngicabanga kahle mina lento engilethele ulindelani la ngiyi-understand futhi Kodwa ulindelani ufuna ukhuluma ukwazi iqiniso, ukuthi ufuna ukwazi. njengoba yena esikhundleni sokuthi mengabelele nomuntu avela kake wena unolwazi ngalo nto Angikwazi, uyile enyangeni angikwazi. yasho inyanga yini phomela Labo bafo yona le nyanga le ethi njengoba ngisho ukuthi angikwazi kumele ngithini kumele ngisho ukuthi angikwazi ngeke ngize ngivuma umuntu Okay, engingayazi okay, lindelani Lindelani. ngeke ngivuma umuntu engingayazi lonto iyenzeka molele ngaphandle angani Yeah. molala naye usisi lutho uyabhosha lutho bafo. uzothini mangitshele njengoba ngibuza izothini uma usileya nyanga yakho vele iyangifuna ifuna ukuthi Ubuyisa leyo nto sihlukane futhi. then mase ngiqhubeka nayo usale wena manje Uyibona mengabe kanjani leya nyanga manje yakho? mengabe imfuna inyanga kusho ukuthi ayimdedele kuwena alala akhululeke enze yonke into ayifuna but Ngempela. mekaphumela ngaphandle kuyima efika ke ekaka ke eyibukanisa nabantu but kuwena Ngicela simfethu ngicela ngicela ukubuza what if vele but le nyanga ibiqambela amanga ba vele ifuna ngayo Oh, yonke indlela ukuthi ngithole okay inyanga iqamba amanga but nansi process iyenzeka mephumile ubafo umabhosha but la kuwena ngiyaxolisa ukuyibeka kanjalo mfethu kodwa mengabe kuwena uyajabula wena mana-ke mangabe bona kanjalo yena wesebona ukuthi imina nenyanga yakhe uvele acabanga nje ukuthi imina wayikholwa naye leyo nyanga Yazi yakhe mina- ubani hlala naye yazi empilweni mina ngizolokhunja ngizoyiprova manje mingaki lento. iminyanga sithandana nalo muntu leyo ukuthi ngangazongithemba manje mingaki iminyanga sithandana ikhona iminyaka mama kodwa impela kodwa ngeke uzongitshela isimase siqhamuka i-situation uzongayimeli ubhalance ngeminyaka yami yonke engizokusho-ke bhuti-ke nalabantu bakho balethe la obalethe la engingabazi bazofunani la obalethe la Sizokhuluma le ndaba le nangani sihlezi sihlala phansi sikhuluma nalo muntu isiphi isidingo sokuthi elethele abantu wakwakhuluma ngokuthi ubafo uyachama anikazi uyaqala ukuyizwa namhlanje angani yebo uyaqala ukuyizwa so sokhuluma ngayo ke lento le ukuthi yenziwa yini ukuthi mengabe ephumile bafo buka bafo yabona umuntu osifana ngiyamthanda into engiyicelayo ukuthi at least ayakhona ukungithanda lokho ukuthi uzo- ungazobiza Cela abantu ukhuluma ungilalele, iy'nkinga zeziphambi kwabantu into ungilalele, engekho futhi ngabe ungilalele, ngezothiwa nento into ikhona engiyicelayo ukuthi Hawu. at least I'm sure yabona mkhulu lo ukhuluma iqiniso bengeke akakhuluma lo muntu lo ngicela akhiphe lento ayifake kumina into yami naye ngaqhubeka mfethu it's fine because I'm sure ngeke nothing lasts forever mhlawumbe sisangahlukana mama mahlukana mina nawe kuzonzakalani ngizoqhubeka mina ngibe nje impilo yami forever uyabona lindelani njengamanje ngizokutshela kona mina ayikho into engisazoyikhuluma phandle ukuthi mina angiyazi lento ongitshela awukwazi phela angikwazi dadewethu ukuthi uthi awazi lutho Ngempela. sisi lento i-obvious kuwena ubafa kabi nalutho Right. kodwa mephumela ngaphandle kwenzeka something mhlambe mina what I will wesiphathi suggest kwinyanga yakhe engayiswa uyena yona engitshena yonke lento futhi uzongibuza wena uhamba kanjani ngenyangeni ngoba hlezi sihamba sobabili uhamba kanjani usukwazi ukuhamba wedwa sekunento Cause yoxazulula wenze- wedwa wenze iphutha Sekunento yokuxazulula wangikwenza wedwa. amaphutha Hayi bo, Lindelani. ingami hayi akuhambi kanjalo othandweni ingami yazi mfethu hawu akuhambi kanjalo indoda yakho le uyayithanda ngani ya ngiyamthanda uzojabula nje sekuney'ngane eziwu-2 manje ezikhuluma kabi ngaye mhlawumbe futhi zaxoxela nabangani bazo mengabe nihamba nobabili kuthi yashiwo nje kuthiwa umbheke lo nomabhosha wakhe iyonto oyijabulelayo le ukuthi wena unendoda ebizwa ngomabhosha manje njengoba ngisho nje ukuthi angikwazi kwasanawe nje malokhu ungixina ngemibuzo lo ngibuza ngayo ngixina ngemibuzo ngoze Ungixina ngento engayazi. ngifuna usiza ubaba Ngimsize ngani ungasho ngazi? Mina ngithini? akazwani nokulalela Hawu. akazwani nokulalela iyona nkinga yakhe Yena akazi ukuthi ukuthi ngizithola sengivika amabhodi uma ukuthi into vele ayithanda uma ukuthi vele into eyifunayo bese uhambe ehlisa amabhluku ehambe elala nawo wonke amantombazane laba ebevula imilenze nawo wonke akakwenza ngingumsebenzi Okay, mina so nalokho wena wamenza lento ubaba cause uyamazi ukuthi njengoba bese othanda ngichazile amantombazane. ukuthi angikwazi Cha ngizwa Ayikho phela into indlela osho engizosho. ngayo Ngangikade kusho wena uhambile oyolala shuthi into ayifunayo mina bengingakwazi Wena- ulindelani yazi ulindelani bengimthembe wena wamenzani-ke angikaze ngimenze lutho wahlala naye wakhuluma naye umtshela ukuthi akayeke lento oyenzayo uyithanda angithi ngiqabuka namhlanje lokho angitshela kona ukuthi uthi yena uhambile oyolala nabantu mina bengimthemba ulindela ngazi ukuthi akachithi okay bengathi okay, singachithi okay, ulindelani okay. mina lokho sokuqabuka namhlanje Okay, mina ngicela ukuthi mhlampe- musana ukudlala ngami Ngi- bafethu ngicela ukuthi Usawudlala mhlampe ngami. singakubukanisi nabantu Hayi. yabo Ningibizele lento lana? no Yona into ngenzela engibizele yona? singakubukanisi nabantu Hayi, singakwenzi umsakazo Hawu. ungayena ngicela Msanje. ukuvala amakhamera mase siyakhuluma nawe ukuthi ubaba mhlawumbe angasizakala kanjani kule nkinga abhekene hayi nayo. konisiza ukuthi niwavale lawo makhamera otherwise ngiyahamba noma yikho into engibizele Mfethu ufuna yona ukusizakala ngani hawu mhlawumbe siyenze leyo option bafethu ni right Hawu. lapha ngani sekucishila ngani sis right kodwa mama yebo right ngi-right ubaba unenkinga phela sivalile manje amakhamera yabo akusakhanya
sifuna nje ukuthi asizakale kwinkinga abhekene nayo. Unayo i-understanding yokuthi lento iyenzeka kuyena noma mhlambe wakwenza kodwa kungazi ukuthi sekuyenzeka lokho ukuthi uyabhosha impela iyona kahle kahle into ayizele kwisho. hayi engizokuchaza bhuti uLindelani ngiyamthanda Sure. yes futhi ngimthanda ngenhliziyo yami yonke and nasendlini futhi esinilisana ngayo yonke indlela. Sure. Mncane kunami ngiyavuma but indlela a-reacta ngayo embhedeni yona engijabulisayo. Sure. Ngize ngayitshela ukuthi iyiphi indlela engaze ngenze ngayo ukuze uLindelani kube wami ngedwa. Yabo ngase ngiyabona ukuthi no angiyenze lento because ngiyamthatha ngifuna ukuthi aphelele kumina. Ngiyamthanda uLindelani ngenhliziyo yami yonke. Uyakuthanda naye. Uzokwazi ngempela ukuthi ngempela ugcine ukukhuluma iqiniso ukhuluma labanye abantu. Mina ngikhuluma kade kubuza. Ubenqena amakhamera mfethu. So manje amakhamera siwavalile ukuthi sikhulume naye. Sithole iqiniso. Iyona into ebekumele yenze uLindelani lo sihlale phansi sikhulume. Yabo usengilethela amakhamera ngihlangana nabi namakhamera. Mina yonke leminyaka ungitshela yonke leminyaka ushele izangoma zami. No ungitshela yonke leminyaka ukuthi ngidlisile futhi. Kuyona yonke leminyaka sithandana Lindelani ungenza isilima kanti uyachitha. Ulokhu uthi mina ngedwa. Yabo silento iyafana Lindelani. So manje uba isilima phakathi kwethu sobabili la. Akekho isilima manje. Akekho isilima. Kodwa ngiyacela ngifuna at least ngizokhulula noma sengasilento mina isiphelile. Inkinga yakho Lindelani uvela uthathe lento ukuthi ngoba nakho uyitshela wena ukuthi umncane kunami mina ngimdala kunawe. Othandweni ayikho leyo nto leyo. Ayikhiphe engqondweni yakho la leyo nto ukuze siphile kahle. Othandweni khipha lento ukuthi wena umncane kunami. Siphile kahle ethandweni kungabi khona something spiritual la into ezongena. Angithi yabona ke lokho ukuboneni lokho ukubona ngoba nakho usucheat ukuthi kunento eyenzakalayo. Uchithelani yini nganginelisa. Which means bengizofa mina nalento. Lindelani ngiyanelisa ngithi yakwazi lokho. Angithi makumele ikhwela ngendlela oyifunayo ngithi makuthande wena ngithi ngikwenza ngayo yonke into oyifunayo ngithi ayikho into engayenzi during sex nje ayikho into engayenzi kuwena makuthande ngiyakujabulisa ngayo yonke ukwenza makuthande wena konke lokho kubala ngiphiki awuneli Lindelani ngicela ukubuza awuneli manje mama what if mina njengamanje ngifila ngathi like selivukile impela limile ngiyafuna ukuthi lingene sami ukuze ngizokhululeka awukho ubane sometimes ube namamood akho engingawaqondi vele othandweni njalo Lindelani ngeke hlezi kumnandi akwazi uqhamuka lapho wena kuyasho ngempela ukuthi usamncane lento oyishoyo ifaka la engqondweni yakho ukuthi wena so manje wena mangekho right mina mama endlini uma ufika endlini faka mina umina okwazi ukwenza be right kodwa wena at that point le seems like uma kufika kumina ngathi ungaphuphukishukele engaka nganoma mhlawumbe ngingane yakho mhlawumbe something kwenzakalana ngayo Lindelani angithi siyathandana mina nawe usuke uhlulwa yini mhlawumbe emabona uthi hayi cha uvukelwe ukhanyelwa ngempela ke namhlanje ungitshela ukuthi hayi cha mama namhlanje ngiyakufuna ke yazi ngempela ngiyakhombisa ama actions odwa khuluma Lindelani khuluma ama actions awani umjitha iba na that thing nje umjitha ama actions awani khuluma usha cha mama yabona namhlanje ngiyahakalela ngempela namhlanje ngithi okay baba njengamanje ngisakwenza nje kanje njengoba njengenhlala yenza yabona lento osuyenzayo njengamanje Lindelani so uyangiphoxa kodwa so akhona ama chances ukuthi ubafo abe right kule nkinga naye mase eyiphatha kahle because njengoba eze kwishow ukuthi ufuna ukuba right then mase eyiphatha kahle ke for wena kodwa azi ukuthi noma ngabe niyahlukana akahambe bakithi ekakele isithandwa sakhe asithandayo uyamthemba wena bhuti usuzoshintsha lo ngizokhuluma naye njengendoda man to man kumele sikhulume niyabazi nje abantu besikhithi sibahlezi besiblayibha singabantu besifazana ngimthembe kanjani mina usuzoshintsha uLindelani kulungile ingane egcineni angithi nawe uyasho ukuthi ingane cabangela ikusasa lengane yes uyonile ingane ifunda ngamaphutha but njengamanje musu kuyike yabo njengamanje uyibamba umqalo uyigenyile yidedele ikhululeke ikuthande ngoba ikuthanda ungayiphoqi hayi akimthembi mina futhi ngiyangize ngikwenzeke futhi manje lokho hawu ngokwenza mase kusuka mina koyami inhliziyo sekusuka ngaphakathi hayi sengiyathanda ke manje sengiyacela ungicela ini ukuthi ngikhululela ukuthi hambe yoganga elala namanye amantombazane ehlisa amaphepha evula imilenze mangimele kuliwe bhuti kuzoliwe no mangimele kuliwe kuzoliwe yonke ehlele yenza lento njalo mangimele kuliwe kuzoliwa mangimele kuliwe kuzoliwe angithi usaqhuba kona uthi wena weyingane ashayane mangimele shayane Lindelani yonke ehlele yenza lento ashayane Lindelani ashayane ngawuhlale phansi ngiyacela angeke ngize ngizwe ngawe mina yezwa yini ngihlezi ngihlonipha Lindelani yezwa yini ngijele phela mina njengamanje lalela ngiyahlonipha yabona ukuthi nawe uzongihlonipha ngizoyilalela lento oyishoyo mawuthi uzongihlonipha ngizoyilalela lento oyishoyo mina yabona njengamanje awungihloniphi yikho okwangihlonipha ukuthi ungilethela uzongibukisa nabantu Lindelani so Lindelani
Dingeka i-respect kuwena mfethu. Hayi uyangidakela lo. Uyangihlanya. Dingeka i-respect mase uyakhululwa ukuze ungakwazi ukuyikhululwa. Oops, that's a bar. Bafo, i-respect over le nto ekade ngizwa. Uthi uzongidedela mase ijele leli. Yabona ngizokutshela kona-ke ulindela njengamanje. Yabo lento oyishoyo amasimba lawo washoyo yezwa yini? Kwasabona labantu abalethe la futhi nabo nje kwasana ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani? Kwabona nje labantu abalethe yes amasimba. Ngeke. Ucabanga ukuthi yini? Amasimba ufunani? Sis, cha uhlale phansi. Sikhulume Indlela nawe. ngeke usungenze lutho. Usunamandla usunephaya ukuthi wena ushaye mina phezulu kwemali yami osuyidlile imali yami le wenza ube namandla mangaka. Ngoba wena ukwazi ungifakela imali sizongigcindela ngaleyo nto. Imali yami lindelani. Okay, asikhulumeni sihleli phansi bafethu Bese kwenza ube namandla mangaka imali yami. Sikhulumeni sihleli phansi. Akuhambi kanjalo lindelani. Mawukuthi wena ufuna usilento ngikusize kona kokusiza ukuthi uzehlise lindelani. Okusiza ukuthi uzehlise. Kuze sizoba kwi-level Otherwise- awubileti nakumina. Okay, otherwise siyahlukana mina nawe lento ingalungile lindelani. Yabona nje manje isona Angithi awufuna ukuzehlisa njengamanje kusho ukuthi uzophetha ukuthi siyahlukana lento ongayilungisile ngoba awufuna ukuzehlisa unempakamo lendelani uphakeme. uhlukane Lindelani. namushene situation enje. Kulungile ngizokushiya ngoba ufuna ukuzehlisa. Ngizokushiya ngiqhubeke mina nempilo yami. Ufuna u-right wena. Hawu. Awukho right ngale mpilo oyiphilayo. Zehlise mfethu usisa Akayeme ukuthi afuna ukuzehlisa akayeke ngizomshiya nje. Uxolisa ngoba uxolisa kusuka enhlizweni noma uxolisa ukuthi ngikususe lento uqhubeke namasimba la wenzayo. Uhamba uveza ipipi la ngaphandle. Ngizamile ukuxolisa njengamanje. zehlise. Ngikhishela amagama. Yabo mfethu mekuwukuthi awuzehlise. Usazoyibhoshela iy'ngane zabantu. Awusazoyibhosha akadayisa ngepipi lelo dayisa ngadayisa Nangithi ngepipi manje la. mina ngizama Dayisa ngalo. ukukhuluma Hawu. ukuncengela wena ufuna ukuzehlisa. Buka nje mfethu waye gentleman. Mina ngitshela ukuthi mina hayi cha yelami ngedwa leli ipipi hayi cha wena-ke nje udayisa ngalo ipipi. Uhamba udayisa nje ngepipi uhamba udayisa. Ukuthi manje awufuni mfethu ukuthi uzehlise. Mina ngizama yabo mina. Mina lindelani Mengabe ngidlale mfethu wrong uyazehlisa. otherwise ngizokushiya nje ngihambe mina ngiqhubeke nempilo isale-ke wena. Hamba ubhoshela bonke abantu laba. Ngehlile. Hamba ubhoshe ukhamba. Ngehlile. Uzokhuluma something ngale nto ayenzayo njengamanje. Okay sis. Nawe kodwa imhloniphe phela ubaba. Ngiyamhlonipha uyazi na ngihlezi imhlonipha kodwa iyazi uyangiqala ubona i-true colours yami njengoba nginjena nje. Okay, mhlambe into Hawu. engenzekayo manje sesicela ukhiye. Ngasinikeza ukhiye ukuthi kuqaqeke lento. Uzokwazi ukuthi umnyise endaweni noma usikhombise sihambeni silapho ayolungisa le nkinga abhekene nayo mfowethu. Engizokusho nje bhuti usulindelani. Njengamanje ayikho into engizoyikhuluma lapha phambi kwenu. Sisuke sisobabili endlini angithi. Sure. Ngaze ngiguqe. Masikhuluma endlini akusiza usuguqe njengamanje ngisakhuluma ngithi akusiza usuguqe njengamanje kube kuya ngami ngabe kubamba ngalezi zami izandla. Ube kuya ngami. Lindelani siyathandana naye bhuti. Kumnandi yezwa. Njengamanje ayikho into engizoyisho nje phambi kwenu. Ngisho kuthiwa ngiyathanda ukwenza lokho ngeze ngikhulume phambi kwenu ngizokhuluma kuyena angithi ngakwenza lokho sasisobabili angithi sithandana. Manje kungani ngizotshela nina ukuthi njengamanje Okay, mhlambe Wakwenza wena mhlambe lokho. asikushiye negama elithi uzomqaqa. Ukuthi uzomqaqa kanjani asazi kodwa nje ishiye negama lokuthi uyasithembisa ukuthi lento emenzakalayo izophela. hayi kodwa engizokusho mina akagcine ngci ukwenza lento le ngoba yilanga uyosala ngempela esenkingeni mhlambe ngizokwenza ngisho ngizonihlambe ngizokwenza Ngajabula, yazi ngajabula. Mfethu Iyangibulala. mezozehlisa qhubeka kodwa uzehlisa mfethu uzobe-right. otherwise usazoqhubeka ebhoshe ekake echame Qhubeka efinye uzehlise. Dolasi, cela, please. Ayibuyisi lento. Because ngiyazama ukuzehlisa ngathi wena lokho ngidida njengamanje. Qhubeka uzehlise mfethu iloko nje engingakusho. mase yayeka futhi uhambe veze ipipi la ngaphandle mhlawumbe dayisa ngepipi lakhe Amanye abantu bafethu abafuni ukushare. Bafuna ukuthi nje uma netotolozo lakho waliphiwa Elani. uNkulunkulu hawu kube ngazi ukuthi elakhe wena umphathele. Naye mengabe nento yakhe ayiphiwa uNkulunkulu kube ngazi ukuthi eyakho-ke manje ngoba naku wakunikeza ithuba lokuthi ungene noma ikanjani mengabe uyifuna. Kodwa nje abafuni ukushare. Vele ukushare akuyona into e-right. Akumele vele ngabe niyanikana leza zinto bafethu. Mengabe somnikile umuntu uhlala kuyena nomunye anike omunye nomunye anike omunye. Awukwazi cabanga nje mfethu usudlela mina intombi yami. Ngizokwenzani mina? Abafethu. Cabanga mina ngithi ngiyazama ngizontshontsha wena. Ngifike ngikake.
amabhosha Bafo kodwa nawe ngathi ihlaya elingenzeka lapho. Anyway, siyabonga ukubukela kwakho. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show.